We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is brought to you by Fezile Security Services. Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. Mfowethu gosogoso thini mntakababa? Sawubona mkhaya. Hayi inkabi yami ukuhamba kanjani? Ngiyaphila mkhaya njalo. Hayi sikhona. Naba bayakubamba la. Mkhaya silimele. Ngicela nje uqala ngiphume kancane esihlokweni. Silimele KZN. Silimele South Africa. Silimele singumsinga. Silimele singumndeni kaDlamini. Silimele singumndeni kaMaskandi. Ngifisa ukusho ukuthi uhemfo kaDlamini wasishiya kabuhlungu. Silimele thina. Silimele awusilimele thina uhemfo kaDlamini nawe mfo kaGupta nasishiya kabuhlungu. Madoda. Zilambile insizwa. Madoda. Sohamba insizwa zosalibonga. Hayi. Sohamba insizwa zosalibonga ukulungile isicebe mfowethu. Kwabandawo la usulele khona namhlanje. Usikhonzele isicebe sonke siyeza mfowethu indlela yethu sonke asinqabile. Asalile isicebe. Uselapha mfowethu. Mina osicebe ke ufana bangakithi. Ngibone ichaza ukuthini lento ngibone i-FNB Stadium kuthiwa moment of silence. Umzuzu wokuthula kaSicebe. Lingazi ngizwe kushaqinwele mfowethu. Wemkhaya ngathi usho kimi. Ithema iyenzeka lento ngathi mina kungenzeka nina ukuthi ngabe ekaSicebe. Ithema beyisho vele ukuthi ngekaSicebe ngasho ngathi umfana wasemsinga umfana wangakini mkhaya nasho hayi kuyaqala ngaye and futhi ngathi ngangagcina noSicebe bese baningi amaqhawe afana noSicebe aseza amanye asekungakhona phakathi endimini amanye asemadala endimini engifisa nje ukusho ukuthi phambili ngomculo kaMaskandi phambili ngiyabona ukuthi isasasa liyahamba liyaphambili ngifisa ukusho kumndeni wakwaDlamini ukuthi awuqina isibindi ngisho kuma wengane kaSicebe ukuthi akaqina isibindi uzolunga uNkulunkulu uyazi ukuthi ngoba kwenzile lokho uzokureplace ngani. Hayi siyabonga mfowethu. Asingene egemini mkhaya no iSundowns into engifisa ukuyisho nje kuqala iyohlala isinda. Iyohlala isinda. Sundowns you will go heavy. Iyohlala isinda. Yabona into engifisa ukuyisho kuqala. Ngifisa ukutshena uJuna Khanya. The legendary. Hayi, legend lako. Le Kaizer Chiefs. Hayi. Uyazi ngifisa ngilapho nje kahle ngenkulumo yami. WeJuna Khanya. Funa ifike ke le ku. Cela nitrendise bafowethu ifike kuJuna. Ayizofika. Izofika. Ifike. Juna Khanya into engifisa ukutshela yona eyi1. Mtshele. Ndoda wanika ithuba wathi wadlala ibhola. Wahluleka Khanya. Saze sahamba isikhathi sakho saze saphela. Angifisi ukukhuluma ukuthi ngigceke kakhulu nawe ngendlela owenza ngayo. Kodwa khona wena ugamanxile einganeni. And lezi ngane into engifisa ukuyisho ukuthi lezi ngane zeChiefs zilinyazwa ngoba i-mentality nguwo limaza lezi ngane because lezi ngane zithi ziyakhava wena Juna Khanya ngaso sonke isikhathi uhlezi uyisho saphansi uyayibhidlisa namanje ubuthe iSundowns yawina 2-0 ubuthune Juna Khanya. Juna Khanya into engifisa ukukutshela yona i1 Juna Khanya musa ukusebenzisa imizwa yakho yokuthi wena akwazi iChiefs yakunikeza ithuba lathi yiba iplayer layo wahluleka kuba iplayer njengamanje ulwela ukuthi wena ukwazi iChiefs yaze waba ilegend yayo namanje mangabe kuvezwa ama legend awubizwa Juna Khanya ngoba akwazi ube ilegend vela likho kwilegend ina 24 years una 24 Juna Khanya uyingane ngifisa ukutshela mina ibhola waliyeka isikhathi seko una 24 Juna Khanya hamba odlala nawe nabomfundo isikhathi sakho sisekhona usangadlala yeke usangadlala una 24 umfana mncane hayi mncane lo mfana yazi inkinga yakhe yini inkinga no akakho mdala mncane lo mfana inkinga yakhe iyodwa uJuna Khanya unenzondo yeqiniso yekela ukuba nenzondo yeqiniso uJuna Khanya thatha ingane uwenze ngalendlela ufanele wenze ngakho ngifisa ukutshela niyeke lento yakho ngathi ngaso sonke isikhathi mangabe ufuna ukukhuluma ufuna ukugxeka iChiefs ayikho right lento yenza uJuna Khanya i wrong
ngoba izokubulalela nalelo kuza yakho nale channel nale podcast yakho oyenzayo, because iyabona ibhola sometimes uyalikhuluma and uyalazi, but bese uma ubuya ku Chiefs bese usebenzisa lama emotions akho ukuthi awuyifuni Chiefs. Yekela Juna kanye lento oyenzayo. Ngifisa ukusho ukuthi ubongele Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs idlale kakhulu. Uyabona into engifisa ukuyibongela ngayo kakhulu, Chiefs kulimale uCross, ulimale uMarco, ulimala uShinga, kwalimala uRefrost lona esimsebenzisayo, i-left back kulimale kulomfana omncane uHweza. Kuthe makusenjalo kwashaqeka kuwo wonke umuntu, kwabanjwa amakhanda wangazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani ama dressing room. Kwaphoqeka manje kube kumele sibhekeni lama center back esinawo. Uthi aswabuyiseni wonke wo3 bese sithatha uMiguel sizama ukumtshekisa ngapha, bese sibuyisa uPule Modi. Ngoba uyamanga esingakusho namhlanje i-left back ibidlala uPule Modi. uPule Modi obekade edlala i-left back lapho ngokuqiniso ibingekho futhi indlela bethu asingayenza ngale ndlela ebenze ngayo. Mina ngifuna ukubashayela ihlobo, ngifuna ukuvala uBrian Leon, angifuna ukubashayela ihlobo because ngoba singakhohlwa ukuthi ngakuleya ndawo kunomundiba, I mean kunomdawu. Umdawu siyamazi, uma ngabe ubhekile ku first half umdawu ubonile umdawu uthi okay zinje la Kaizer Chiefs angiphusha kakhulu, mina bengisadla right back, bengadla right back umdawu uyidlale second half nakhona bebonile bafika bayixoxa ama dressing room. Yabona kamanje asizameni ukuthi pusheni umuntu oyi1 sizamana ukumpress umdawu ubingase isakwazi Sundowns ukudlala. Uma ngabe ubhekile iSundowns bekanga isadlala first second half. iChiefs into efike yenza kusebenze kakhulu umthetho, kwasebenza noNdlovu bagxamalaza balengisa iTLB, so badlala lonke ibhola abafana beChiefs. Into engafisa ukuyisho uyabona Mkhaya, into engizoyisho, uyabona uNdlovu is a good player. uNdlovu uzokuthola konke ukufuna ukuthole kweplayer. Ngiyabona shaya i-through ball yes ile ka Tony Cruz wayigcinane le pass le ka Tony Cruz awusayazi and futhi ngeke uyazi. Uyabona lapha Mkhaya uNdlovu into engifisa ukumncoma ngayo ayiwandi ukuthi ngabe kwenzakalani ekwezimnyama okwenza ukuthi angaphasi kwezimnyama. I understand too much quality mhlawumbe ngoba ngalesa sikhathi ibingekho ngoba uNdlovu Mkhaya mangabe uzofuna imarking uzoyithola, asibaphanishe ngokuthi sibahlabe uzomthola, yonke indlela ye-player yabuya sidlale manje. Ndlovu uzodlala siphase, Ndlovu uzolipha yonke into. uNdlovu uyiquality, asike sikusho lokhu. uNdlovu singahlonisi, uNdlovu uyiquality bafowethu, uNdlovu uyiquality. Bese ngibongela umkhaya wami umthetho kancane uyavela Mkhaya, kancane angifisa ukungasho uyavela, kodwa ke khona ke labayilahle khona ke Chiefs igame ngabe bayiwinile. Kumele bayazi nangelinye ilanga ukuthi ama games afana nala adlalwa ibapha abadlali. Uyabona mangabe befaka uChiefs besingeke isidingo, faka umdu apress Sundowns, and uyazi Sundowns iyamsaba umdu. Nasepitoli wayehlupha kakhulu. Masingakhumbula lo mfana naye osishiyile uAdams wayekade ethunywe ukuthi hamba kumdu uyokhahlela yena, ungadlala ibhola mbu ukhahlela yena. So I'm understand ukuthi why bengamfakanga umdu, benze iphutha. Uyabona nje umdu noMntasingo bafakelwe into engekho, but ke anyway Kaizer Chiefs bafowethu ngiyanibongela. Ne-draw ibingekho ngokwethu ngokwamaplanet, befuna sibashayela abantu basePitoli sebesihlukumezile kudala besihlukumeza, but akusenani. Next time sodlala Makhosi. Siyabonga Mkhaya.